njengoba ngibize i-meeting yomndeni, nawe baba, nawe mama, nawe inkosikazi yami enhle, sengicabanga ukuthi sekuyisi isikhathi sokuthi ngithathe. Kulungile mfana wami, kulungile. Sizoza nendlebe-ke thina. Hayi, kuyiso isikhathi sokuthi ngithathe umfazi. Uthi uzothatha yini? Hayi, ngisho lo mfazi. Angisho lo mfazi. Ngisho umfazi imoto. Angithi nayo ukuthi umfazi ngoba phela yabona ifuna ithande njengomfazi. Angithi baba. Hello. Hello uyangizwa? Hayi bo. Weyise kaSibhokoza. Uyangizwa? Injani manje? Baba Nkosi yami, ubuya nini ekhaya? Phela angithi uthe uzobuya kuleli iphasini. Manje ngiyabona ilidlulile kanti nango December uthe uyabuya. Hawu ukuthi ungenzani sekaSibhokoza Nkosi yami? Fusi ushiye nobani ingane zakho ukuphi ngoba naseGoli bathi awukho mangibaphathisa. Hayi bonga ngitshethi ngehlisa umoya. Uyangizwa? Othi ngikhulume hayi usuyibiza ihlo ngobhala futhi thula ngisakhuluma naye. Loyo wahluleka ukukhuluma nawe la eswini. Ayikho into azoyikhuluma nawe lo muntu. Ngathi ehluleka ukukhuluma nami. Hayibo. Uyangizwa? Sezakhula phela lezi ngane Nkosi yami, awubuye eGoli noma phela wena uthule kanti sikhuluma kanjani sizokubhibiza. Sengiyahamba hayi hamba vele hamba. Uyabona ingane zakho zifunze wena manje, uwena lo ngabuye ekhaya. Ngangitshela ukuthi ngifundisa ngihloniphe ngoba wonke lo wenza lento kwavele wayivala umuntu wakhona. Kodwa ungenzani uvusa Nkosi yami, ungenzani ungibukanisa nezo? Ngizokubhibiza mfana, ngizokubhibiza. Kodwa Bhokoza wabanjani? Uyabona ngathi uvusa umshene ingane zingamahlongane lemi azingazi nokuthi zingiyini. Uyabona ungabi nandoda endlini kunjena-ke, kunjena nje impilo yami-ke injena. Hayi mina ngiyazi lento ngempela. Kuzomele nje ngihambe ngiyobona inyaka ngimbone uvusi la ekhona. La ekhona ngizongena, ngiyagalakada la ekhona. Ngingadlala yena ngujubhili kayiwani mina angibhenyo, angisinsango. Ngiyobona inyanga mina. Ha. Uyabona ngesibhokoza mntanami, njengoba sila sizobona inyanga. Ubaba wakho angishiya. Eqeda nje ungimithisa. Manje ke ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi kahle kahle ngempela. Ayisongizwe. Amomethola kaMelafi. Nje, umuntu wendlela manje. Manje uzothini ke manje ukuthi afu? Sokwenziwa ubani thina usegula mina. Hawu. Awujalo umuntu njani? Hayi, ubaba wakho wayemuntu nje, wayindojiyana. Ngoba wayeyithanda zona intombi. Kodwa ke into engixaka kakhulu ukuthi uvele wahamba ekhaya umuntu ofuna umsebenzi eGoli. Manje ushiya nani njengoba nazi ukuthi ngiyahlala. Ngicela ukuthi akasabuyi ngani ukuthi mhlambe wafa noma kwenzekani angazi ngoba kale ziyayikhathi zathi iningi isimeni ezazenzeka kodwa sikho-ke lapho la sizofuna inyanga yabona. Ngathi kungekho umuntu. Hayi ngehlisa umoya ungathathi ngihamba. Ungathathi kancane inyanga uzoba nenkinga. Nongoza thina-ke sikhona njengamanje mina ngihamba nomntanami nojubhili. Ngihamba naye kundodana. Size kuwena. Ayihlala nesikhathi. Hayi, ngibeke
Nongoza sorry ukuthi ngomezulu ukuthi phela ibongo ziyadida la siziyaleliwe wathiwa wena ukwazi ukuveza image eningi isibungu izinto esazokwenzeka nesizenzile nezenzekayo manje sofuna ubaba ekhaya wahamba impela iyahlupa le ndoda hayi thola usakhuluma umuntu abadala njengamanje incane nje hayi ngizokubhibhisa kunjalo ke wena Nongoza Nkosi yami siyacela ukuthi angisibukise ngoba asimazi ukuthi washona uvusi asimazi wangishiya nomthwalo njengobona nje nawe mina-ke nginasi isibuko kodwa kusiso lesi ngisicabangayo mina-ke ngisebenza ngendloka yamanzi hayi bo nomngomezulu usho indlondlo yezindlondlo le impela inyoka leyasemanzini hayi so ke sibone babili imanje amehlo oh ay ma kuzomele ngimbekeza ukuze le nyoka izomkhombisa lento ebifunayo oh sisoft futhi hayi bo so far namhlanje isizadini hayi bo vuka nansi ngesikoleni njalo isikole somnuka yini indaba awuvuke manje hawu sisenyangeni ugcine kwenzakaleni Hayi ngiboni esabisayo enkulu yezwa ngizokhuluma phela kanjalo uzokhohliwe isisenyangeni lana hawu Nongoza Nkosi yami ubungasho ngathi kusetshenzwa kanje la ekhaya uhlekani Nongoza Nkosi yami umxolele siyabonga sisibona kodwa into engicabanga ukuthi sabona amabhilidi nje manje sabona amabhilidi angikwazi ukuthi akuziphi indawo angi-understand ngisacela ungicacisele ngoba phela umuntu engesize ngaye la asimbona ngasibona amabhilidi kuphela sabisi ukuthi ngibona amabhilidi akusindaba yami leyo imali yami awu Nkosi yami Nomgomezulu imali yakho siyithumele nge-EFT nje ngisize ningiphumele lana wami into esemenze ngayo isiphelile awuwaphela nje kanjalo hayi kulungile Nomgomezulu Nkosi yami sezihembe hayi ngiphinde ngihambe nawe ngendaweni yokuthi uNkulunkulu Baba ngiyakhuleka kuwe ngithi Nkosi yami sengikhathele Nkosi yami ngiyamcela uvusi ngicela ukufuna uvusi Nkosi ngicela ubuyisa uvusi ayikho into engayihambanga azikho inyanga engazihambanga abathandazi ngisho isifundisa ibala sengithembe wena ngingedwa washo wathi uba nami uvusi ebuhleni nasebubini kodwa uphi manje udliwe indimbane zaseGoli konke namagundana akhona oh yes Lord Nkosi yami ngiyacela uNkulunkulu wami umbuyise uvusi ngoba impela nje ngiyahlupheka ngingedwa uyazi angisebenzi yebo kumeyifaka imali kodwa ziningi izinto uvusi efanga ngabe uyazifaka empilweni yami ngaphandle nje kwemali abanye abafazi bayajabula mina what about me oh Lord yes Lord usuhlala isikhathi singanani la wena nguze konke
Hayi, ngiyalingwa-ke manje, yazi ngiyalingwa. Ngakutshela Bhokoza ukuthi uyalinga ungiphazamisa uma ngithandaza. Ume emnyango. Kanti anifundiswana esikoleni emthethweni. Esikoleni basifundisa ukuthi ubongqongqoza amogeni. Sifundiswa ngey'fundo. Hayi, angaze kuzokunjani uNkulunkulu wami. Awu. Sivusa iy'ngane mihla namalanga, Nkosi yami, sizisikoleni. Kodwa imiphumela yile engiyithulayo. Kodwa ngonani, uyazi, bengikhuluma Bhokoza noNkulunkulu ngithi Nkosi akangibuyisele uvusi uyihlo, ngoba akafuni ukubuya eGoli. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi, akwenzeki. Kodwa ngizoqala isikhathi uma kuphela nje iy'nyanga ey'ntathu uvuse ngabuye, nami ngizifunela ukuyindojiyana ngiyaqoma. Nawo ucabangeni ngayo. Usho uthini manje ngangicabangeni ngoba uyabona ukuthi phela Nkosi yami uyihlo wayeyisoka wayeliqoqa ulimi lekhuluma. Wayeliqoqa, uyabona nami ngachaze kabandla kanti angazi ukuthi ngizifaka ujoko ngiyalekile. Kodwa yabona-ke okwenzekile sekufana nokudaliwe. Kuzomele nami ngithathe iy'ntambo-ke manje. Ngithathe iy'ntambo ngizibambe ziqine-ke manje. Ngikhuluma ngento engiyifakile. Ngibe musha ukuze phela nami ngizothola uvuso omusha. Ngoba nesiphukuphuku lesi esanginikeza wena. Angihle ngiyalinganisa. Cha, uyala uma uthi awuhlingelinganisa. Uyala uma usho njalo. Usho uthini uma uthi awuhlingelinganisa? Ngoba phela nami ngumuntu nginemizwa wengane. Nginemizwa nawe uzoyi-understanda lento uma usumdala. Usumdala kakhulu wena manje phelile. Give up. Ngayaleka webantu, ngayaleka. Give up kanjani? Give up kanjani ngempela? Kanjani? Abanye ntanga yami bedla impilo, mina ngihleli. Hamba uyophekela belungu. Hayi, ngicabangile wena. Hayi, ngicabangile serious. Angi-understand. Ngazi-ke mina engikusiza uphekela belungu. Chef. Udlala ngami. Uthi ngibo wazi kahle Bhokoza ukuthi mina angifika ngisho kwamatikuletshini. Ngangazwani nompombo kathisha ngoba wayemethi 1 ngithi 2, athi 2 ngithi 1, afuna ngiyepha mina angifuni umuntu mina aloke engitshela izinto engazizwa kahle, angifundise ngento engezingisize ngalutho. Mina waye ngesikoleni. Phela uyabona isimo asifani, izinto ezingena zakudala. Sikudala kuthina wakusekhona, uyabona okusengabandlululo kakhulu yapateti. Ufunda ungazi noma uzosebenza yini. Siya nje phela esikoleni sofunda isibungu. Kahle ngina ukuthi yini isibungu nje umntanami Nkosi yami esasingishaya lapha esikoleni lapha eAfrikaans. Ayinzima kakhulu. Ngiyanizwa nje ngikhala ngeMaths. Hayi anazi lutho nini. Mina ngikhuluma nge-Afrikaans, into ezovete uzolibele. Wangijaji. Ingawo ngayeka nje esikole ngaqoma uyihlo wangimithisa wangibale wangishiya kanjalo. Wayesebenza kodwa angithi wayofuna umsebenzi. Phindanga wabuya. Kumanje ngistakile, aphindanga wabuya. Nabantu abathi ngibusungisiza-ke sileke saya kungunongoma wezulu lo akhona. Ubonile nawe besihamba nawo wenzeni ngoba ungitshengisile izindlu engazazi ukuthi ngizophuma ngibhekephi. Sengicabanga kufanele ukhumbule ekhaya. Yini manje yabasiza nje abantu Nkosi yami, asina choice because asina choice. Ufuna ngenze njani ukhumbule ekhaya. Ngenzelani? Ayikho phela into engayenza, ukhumbule ekhaya uzosiza manje wayanda size simthole lo baba wakho. Ngikhumbula ngathi ubaba. Angisho ukuthi ngiyamkhumbula njani ngoba uyabona ngiyedwa la. Ngazi ukuthi msukubezi baba wakho ngale nto. Awuzi umthetho wakho uzokuphelisa. Awuzi umthetho wakho. Ngiyakufundisa inhlonipho. Uzogcina umbiza ngobaba. Futhi ngisathandaza la usuphuma ngaqedi wena ungiphazamisile. Nyakazi uhamba udlala izingane ungalaleli ama-conversation abantu abadala. Uma unyoka usakhuluma noNkulunkulu uzokubuya hey. Nkosi yami, uyabona usizi engibhekene nalo. Nangu Nkosi yami uBhokoza, Nkosi yami umntanami uhluphile. Akahloniphi lo mntwana, ubiza uyise ngobhaka, umbiza ngamazi nomazi oqala wahambe sele ihlule eswini.
kodwa nje indlela angamfundi ngayo mhlawumbe Nkosi ingakho nje naye Nkosi yami uvuse engabuyi la ekhona. Kodwa ke akusenani mangimthole uvuso uma ngamtholanga noma ngaletha umunye nje uzongipintsha ke esikhaleni sakhe noma ngayindoda ke Nkosi yami eshadile akusenani. Amen. Janet, ngicela wehlisa umoya. Bekuyiprank nje bengiyiprank ngidlalisa hawu. Kanti awusadlalisani wena? Ngizongena i-night shift namhlanje. Kodwa ungangidlalisa kanjani kanjalo wena? Hayi. Indaba yakho nje ayikho. Imaki, ubambi kancane. Nakho engazuthi la isala kutshela sesibona ngomopho. Uhamba nje kancane. Yini? Cela ufonele ambulance ngiyacela tu. Hayi, wangitshela nje into engahlangene nazo. Ngineyinkinga eziningi ngabe mina ngisanda kulahlekelwa 20 million. Wena uzongitshela lento ongitshela yona. Akho khohlwa, akho ambulance engizoyifonela mina. Akho ambulance. Ngangikukhuza ngithi abafana baza kuhetha. Wathi udla ubusha bakho, budle wedwa ke ntombi. Ngicela ubambe kancane ngizobe ngikufonela nje ngiyafona. Ngabusafona yenza kenze. Hayi, angisazi. Ngenze njani ke mina nje ubusuku kulala phansi. Hayibo. Yini sisi? Yini? Hayi avuke wena vuka. Hayi, iyeza. Kusiyaphi? Imaki. Phela mina ngisengasebenza emahashini. Ngangikwazi ukubona umuntu uyihashi mase lizozala. Ngakwenza nawe imaki. Ngenze njani? Okay, imaki ngiqala ama-centimeter ukuthi asengakanani. Ama-centimeter. Nayo ungakhathazeki. Wenza ngikhathazeki. Imaki vula nje mlenze. Nakho-ke. Nakho-ke. Hawu iyeza Nkosi yami. Iyeza. Uyabona ke manje futha-ke. Futha. Uphushe. Ngithi wakumnandi ufaka. Wena manje shase ngathi iyangena kodwa ibiphuma le. Huyima isaba ngaka. Thembi. Waqala nini ukuyenza lento? Awusakwazi nokukhuluma njalo nje. Nantsonke. Nanti ikhanda. Hayi, yeyeni. Yini le? Ngiyaphupha. Hawe ma. 12. Awubani futhi ngase ngifonela Nkosi yami. Thembi. Ya yini ebusuku kanje? Ukhalelana. Nginenkinga sengizala imbuzi. Webhokoza. Uboza. Lalela. Kune message engenile. Sizwana. Ngifuna ungifundele yona. Ngoba uyangazi nginenkinga imehla amaninkinga izibuko lezi angizona zokufunda. So angifuni le ndaba elayo yabantu abadala. Wena uzongifundela wona kodwa uvala amadlebeke. Ufunde kahle le Imaki uphazamisa kanjani uthini uthi ngivala amadlebe? Bokoza kodwa khosami kwabanjani. Lento ilula nje isimple. Uthatha izandla lezi uzifaka la uzingci bese ufunda lo. Mina ngizwe. Ngiyakuzwa kodwa ngi-understand. Yini ungayi-understand la Bokoza? Kanti yini niyele esikoleni kahle ngoba isimple lento wena vala amadlebe ungifundelele letha kuphela. Kodwa mufunda usukufunda with understanding. Cha wena into ezomele hayi wena ayizovento emele uyi-understand la imina ofundelwayo. Wena ufunda nje ukuthi kubhalweni la kule message kuphela nje. Kodwa mangifunda ngizo-understand.
Cha, ngiyayitshela ngithi mina unga-understand. Wena uzovala amadlebe, wena u-understand lutho. Ngivala amadlebe ngivale nengqondo. Cha, amadlebe kumele wavala, ngithi uzoba emadlebeni. Amadlebe kumele wavale, ufunde lento phela nje bese kwakuphela. Yebo, ngizolala noVikimpi. Ungakhohlwa ukufakela unkosikazi wakhe amaphilisi okulala. Ya, relax, ku-right. Simple. Buhlula lento, azingabhokoza mina ngikwazi usunjani. Awufuni ukusebenzisa lokhu. Kodwa wena lo wenza lento le? Wenzeni manje? Angizwanga. Bhokoza, ngithe vala amadlebe wena wenzeni? Ngwavalile nje. Why ngibuzela into engibuza yona pho? Yini oyizwile kahle kahle? Khuluma mfana, uzweni? Angisho 30 seconds yakho ngithe vala amadlebe. Wena awavala amadlebe wenza okwakho. Awavalanga la madlebe wena. Ngwavalile. Pho yini lento ngibuza wena manje? Asidlule. Hayi. Awavalanga amadlebe wena. Yini lo ufuna ukuyibona? Tshela mina, yini lo ufuna? Awuzwa, ngihlala ngikutshela into eyodwa njalo ukuthi ake wenze nje into oyitshelwa yona. Wena awuyenzi. Ngithe vala amadlebe manje ngoba le letter le yabantu abadala uyifunde. Wena wavala amadlebe. Usungibuza imibuzo engayazi. Ufuna kuthiweni? Ufuna kuthiwa hayi uMakaBhokoza Nkosi yami ukhohlakele, unonya, bangibize ngamagama, bangisho ngayo yonke into ongayicabanga. Hayi kabi kanti akukho njalo. Mfana uyifundile lento le wayilalela noma uyifunde kuphela uvala amadlebe wangayizwa? Ngifunde ngavala amadlebe ngangayizwa. You understand? Uqinisekile? Ngiye ngithole Bhokoza ukuthi uyizwile lento. Ngiye ngithole ukuthi uyizwile mfana wami bheka buka. Ngimfunge ubaba uzongazi ukuba wena. Uzongazi. Khona ungakwazi. Yini ngathi ngikusole nje. Yazi ngizobala kahlanu. Ngizobala kahlanu. Ngikubuze ukuthi uyizwile yini lento kade uyifunda la. Uma washiya answer wrong ngizokuphendula imbuzi. 1 saqala. 2 3 4. Ngizwe kancane. Ngitheni wena? Angishongo ukuthi uzwe kancane yini? Yini oyizwile? Ngizwe kancane. Uzwe kancane yini? Uzwe ekugcineni noma eqaleni? Phani nendawo. Ngicela ngitshela ama-details uzweni. Ngifuna ukuklapha Bhokoza, ngikuklaphe iphume yonke lento oyizwile iyobhakazeka lapha. Ngoba ngifuna ungezwa ngathi ngifuna uNkulunkulu wami kodwa ungenzani? Uzweni? Ngizwe ukuthi wena udinga amaphilisi esisu. Okay. Ngiyabona ukuthi lento ufuna senze sibe simple. Choose one. Ufuna uba imbongolo, imbuzi, isikabhu, inkukhu okanye isele? Ufuna ukuba umuntu. Hayi awungizwa. Angibalanga umuntu la. Ngibale 5. Right ke ngifuna ukuba umlungu ke. Yazi wena. Mengezwa ukuthi umfowenu uyazi ngale ndaba. Qhubeka wenze into oyenzayo uyobulala indaba zabantu abadala. Wenza into otshelwa yona man. Hey, wenzani wena lapha? Awu bhutikazi. Hey, ubabhutikazi wena. Hayi ukahle. Hayi. Anti awukazi. Awu ungibephe nemali encane. Nayi manje ngisathatha mina. Awunayo imali. Futhi phela wena uthi awungidingi ke nami ungenamali. Ngumuntu wemali mina. Yini ndaba kumele ngidinge? Mncane kuphathele mncane nje. Kuyini? Abo, angazi nami ngingathini. Uyamazi nomama la ekhaya nawe.
unegaca zakhe nje. Awukhulumi. Mfana. Uqonda ukuthini? Khuluma. Uyakhumbula ngize ngikhanda lapha engadini. Uma wafika mina athi angimfundele imeseji. Ithi Ngathi mengiqala lo meseji. Uyabona amanzi awekho nje. Eyi, kushubile. unesomiso. Uba uzowakha vele. Lona ba. Khona awunadanki wena awunadanki. Awukhuluma ngodanki wani manje? Ngithi mina funda iletha ubhale amadlebe wena uyawafunda. Uma uselapho. Yini ofuna ukumtshela wona? Memcela imali ongambuza. Hawu. Lelo lihlo. Hayi. Ngathi niyakhohlwa nje ukuthi nginganiphendula imbuzi. Kuyedala nje. In the next 5 seconds. Nakho. Wena ngiyibalike indaba yakho wena. Ngoba awukwazi nokuqala awufuni ukwenza into engikuyalela awufuni ukuthakala. Wenze into wena mase uthi inhlungu. Phela makhona mina phela hawu Sekuthini ukuthi khona wena. Ngoba nawe umakoti akho kumele mase kushaya isikhathi naye enze ezokwenza izinto ezenziwa la ekhaya. Mase uthi kodwa. Mase ukuthi kodwa. Mengaphinda ngeza ukuthi uma uwenza ukuthi nihlangana ngami ebakhoneni. Nihlangana ngami ngwana ngilungele nje imvu yenkosi. Lithini izwi funini? Uyalazi inizwi. Ucathi ukuthi uyalazi into ongalaziyo. Mama angisho kabi. uGenesis 1:28 uthini? Kwela umuzwa ngawe. Sizala nani? Sizala amadlelo wena. Singugqolozele. Ubhekeni. Lithi izwi la nani nande. Wena wenzani? Awukwenzi lokho umele kwenziwe. Yini wena yini? Yazi wena ngizokumnyisa. Wena ngisazokumnyisa wena. Ma, awuhlisa umoya. Usuka futhi labantu abadala basakhuluma. Hamba odlala lezi ingane. Yabo wena ukuthi uzosebenzisa nezingqondana zakho owazi usale la uphuma khona emajukujukwini engawazi uzilethe la. Hayi, shelele wakimuntu. Hayi ufike kwangini ngathi ngeke izenzeke leyo nto. Angeke izenzeke. Awungenzeni mina manje? Lalela. Iyodwa into ezongenzela yona. Uzothatha wonke la masakana akho esivumela kwami ungafuni ukuzala wena. Sizwana? Yebo. Owethi wazela kuhamba kuhleba la emakhoneni nengane zakwami. Kodwa manje nawe. Nami usuthi nami. Khudi nawe. Hayi suka nami. Wenzani? Hayi. Phinisela. Uyazi nina phinisela. Mina anginazi nabanjani. Uma uthengwe i-drink like aphatha uye efrijini uyathela. Phatha even ejuice. Manje uma khona oqhubekayo la sokwenza njani? Somphuzisana. I-acid lena. Kusho ukuthi i-acid. Kona lokho ke for the fact ukuthi i-acid le angeke uzuyiphuze. Uma uzumile uzokutshela ukuthi uyiphuza nini. Uzoyiphuza makushisa futhi nalapho ngothi funa kushisa kakhulu. Hayi hlukana namakuni ngeke phela. Hayi singaphela. Lo thulethe ngikuthenge nje akapheli nehora ngikuthumile ngathi uthenge. Kodwa buku usula mina ngisaphuze kanye ibhokoza. Ngisaphuze kanye nje Nkosi yami. Hayi. Ngeke iphele nje i-drink inkosi yami ungayiphuzanga. Uzodliwa yini? Hayi kodwa ibhokoza niyahlupha nani ngeke. Uphuza itiye nje nawe ufane nami phuza itiye. Jesu. Ungamfaki uJesu le. Yashona. Hayi noma ngeke. Phela ngizila ngachisa kanjani futhi uphuza green. Phuza amanzi ibhokoza. uNkulunkulu wasinikeza imvelo wathi nansi. Hlukana nje ne-drink yami. Hlukana nayo. Phuza amanzi, hamba uphuza amanzi. Ezingane ziphuza amanzi wena ufuna i-drink ngobunjani? Hayibo. Hayi. Hawu.
Siyabo, ngiyazobhokoza ngosami mina ngathi ukuthi kwakhala nyonini kulezi ingane zamanje. Ngoba ngeke zihlukane nje nefriji lami. Ngeke phela. Ikhike phela. Hayi suka. Ngathi ngikhekhe la. Ngemila ngithi ngiyamzama kuyi-birthday leli lindile ingaleli lela sespa. Ngabona ngagcina ngokusika nje kanye. Ngikuba yobhokoza ke. Ha? Hayi singaphela phela. Siyabonga. Mhlamba ubona kahle nje ukuthi yakhe incane ngayiqeda ifaka nini. Hawu, angithi wena ngiyabonga angisaboni Nkosi yami. Ngiyasho ukuthi ngeke. Izibuko zami. Usuzincangela. Ngiyayibona le mikhuba yakho. Ugijime ungithathela izibuko ngalendlini ubona ukuthi angeke. Ngiyabonga ke kodwa-ke. Ngiyabonga kodwa phuza amanzi la ibhuku uziphuza kusasa. Kodwa kiweda-ke ithi guqubele shuthi mhlambe uyiphuza ngale wakusasa okanye ke ngomgqibelo. Bese bhokoza mntanami ke uhlukane nje neziphuze ezibanda. Uphuze nje amanzi nje ewodwa. Organizo. Mina ngifica ngizongibona kahle. Bebhokoza wena. Ufunani ngempela esukhulise ikuphuza zami? Hayi bengitshela ukuthi ayikho niqanda la. Ucheke iqanda? Khona uzolifrya ma. Ulifrye ngamagama athini? Akukhona ukudla efrijini. Ufrya amaqanda enkukhu zami ngamagama athini? Hayi. Azike nami. Ingakho nje sinenkukhu ezintathu la ekhaya. Wena uheshanele udla amaqanda. Zisalelene lezi nkukhu ngoba phela zizacike zibo azidli lezi nkukhu zakho lezi. Zizacisa wena. Engathi wena udla amaqanda azo. Zizacisa wena. Amaqanda makhe laphi nokuthi inkukhu zacike. Kanti le nkukhu ehlukazali lamaqanda mase yawadla futhi yona. Uyathanda ukuphawula, ngikubhiliza. Uyathanda ukuphawula. Ngithi hlukana namaqanda enkukhu zami. Awoma iqiniso mina. Wena uyathanda ukuqala inkulumo phinde ungayigcini. Yathi wena usungithatha kancane ngiyabona. Yaba wena ufunze uvusi. Uncashi nila. Angikwazi ukuthi ungenwe yini ukuthi ufunane emaqandeni enkukhu zami. Usuyajoja wena uzovela ngifanele amaphoyisa manje. Hayi. Ungayenzi lo nto mina ngifuna ukuboshwa semncane kabi ma. Semncane. Hlukana ke namaqanda ezinkukhu zami. Hlukana nje nawo. Uzocabana umthetho wakho. Azenze zivule izikolo. Ngikhathele yini? Habe. Siyami sengikhathele Nkosi yami ngiyamcela uvusi. Ngicela ukufuna uvusi Nkosi, ngicela ubuyise uvusi. Ayikho into engayihambanga, azikho inyanga engazihambanga abathandazi ngisho ifundisa ibala. Sengithembe wena, ngingedwa. Washo wathi uyoba nami uvusi ebuhleni nasebubini kodwa uphi manje udliwe indimbane zaseGoli konke namagundana akhona. Oh yes Lord. Nkosi yami ngiyacela uNkulunkulu wami ungibuyise uvusi ngoba impela nje ngiyahlupheka ngingedwa. Uyazi angisebenzi yebo kumeyifaka imali kodwa ziningi izinto uvusi efanga ngabe uyazifaka empilweni yami ngaphandle nje kwemali. Abanye abafazi bayajabula. Mina what about me? Oh Lord, yes Lord. Ngiyacela. Usuhlala isikhathi singana la wena? Nguze konke. Hayi, ngiyalingwa ke manje. Yazi ngiyalingwa. Ngakutshela bhokoza ukuthi uyalingwa uphazamisa uma ngithandaza. Ume emnyango. Kanti angifundiswana esikoleni umthethweni. Esikoleni ma asifundisa ukuthi ubongqongqoza amogela. Sifundisa ngezifundo. Angaze kuzokunjani uNkulunkulu wami. Awu. Sivusa ingane mihla namalanga. Nkosi yami sizisikoleni. Kodwa imphumela yile ngithulayo. Kodwa ngonani? Uyazi bengikhuluma bhokoza noNkulunkulu ngithi Nkosi akangibuyisele uvusi uyihlo ngoba afuni ukubuya eGoli. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi akwenzeki. Kodwa ngizokala isikhathi uma kuphela nje inyanga ezintathu uvuse ngabuyi nami ngizifunela ukuyindojiyana ngiyaqoma. Nawo ucabangeni ngayo. Usho uthi ngicabanga ngoba uyabona ukuthi phela Nkosi yami uyihlo wayeyisoka wayeliqoqa ulimi bekhuluma.
wayeqoqa uyabona nangingachazi kabanzi kanti angazi ukuthi ngizifaka ujoko ngiyalekile kodwa yabona-ke okwenzekile sekufana nokudaliwe kuzomele nami ngithathe iy'ntambo-ke manje ngithathe iy'ntambo ngizibambe ziqine-ke manje ngizibambe ziqine ngikhuluma ngento engiyifakile ngibe musha ukuze phela nami ngizothola uvuso omusha ngoba nesiphukuphuku lesi esanginikeza wena Angihle ngiyalinganisa. Cha uyala uma uthi awuhlukelinganisi uyala uma usho njalo usho uthini uma uthi awuhlukelinganisi ngoba phela nami ngumuntu nginemizwa wengane nginemizwa nawe uzoyi-understanda lento uma sumdala Usumdala kakhulu wena manje ma. Phelile. Give up. Ungayaleka webantu ungayaleka give up kanjani give up kanjani ngempela kanjani abanye abantu angayami bedla impilo mina ngihleli la ngihleli Hambe uyophekela belungu. hayi ungicabangeli vele hayi ungicabangeli serious angi-understand Ngazi-ke mina ngikusiza hambe uyophekela belungu. Chef. Udlala ngami uthi ngibo wazi kahle bhokoza ukuthi mina angifika ngisho kwamatikuletshini ngangazwani nombombo kathisha ngoba wayemethi 1 ngithi 2 athi 2 ngithi 1 afuna ngiyepha mina angifuni umuntu mina analoku engicela izinto engazizwa kahle angifundise ngento engezingisize ngalutho Mina wayi ngesikoleni. Phela uyabona isimo asifani izinto ezakudala sekudala kuthina kwakusekhona uyabona kwakusengabandlululo kakhulu yapateti ufunda ungazi noma uzosebenza yini siya nje phela esikoleni sofunda isibhunu kahle nginaki ukuthi yini isibhunu nje umntanami inkosi yami esasingishaya lapha esikoleni apha e-Afrikaans ayinzima kakhulu ngiyanizwa nje ngikhala ngemethe hayi anazi lutho nini mina ngikhuluma nge-Afrikaans into ezoveteza uzolibele ungangijaji ingawo ngayeka nje esikole ngaqoma uyihlo wangimithisa wangibale wangishiya kanjalo Wayesebenza kodwa angithi wayofuna wona umsebenzi phindanga wabuya kumanje ngistakile aphindanga wabuya nabantu abathi ngibusungisiza-ke siyileke saya kungunongoma ezulu lo akhona ubonile nawe besihamba nawo wenzeni ngoba ungitshengisile izinto engazazi ukuthi ngizophuma ngibhekephi sengicabanga kufanele ukhumbule ekhaya yini manje uyabasiza nje abantu nkosi yami asina choice because asina choice ufuna ngenze njani ukhumbule ekhaya ngenzelani ayikho phela into engayenza ukhumbule ekhaya uzosiza manje wayanda size simthole lo bakwabo Umbuya ngathi ubaba. angisho ukuthi ngiyamkhumbula ngifuna njani ngoba uyabona ngiyedwa la ngazi ukuthi msukubezi babakho ngaleyo nto awuzi umthetho wakho uzokuphelisa hawu awuzi umthetho wakho ngiyafundisa inhlonipho uzogcina umbiza ngobaba hawu futhi ngisathandaza la usuphuma angaqedi wena ungiphazamisile nyakazi uhambo lani izingane ungalaleli ama-conversation abantu abadala uma unyoka usakhuluma noNkulunkulu uzokubuya hey hawu nkosi yami uyabona usizi engibhekene nalo nangu nkosi yami ubhokoza nkosi yami umntanami uhluphile akahloniphi lo mntwana ubiza uyise ngobhaka umbiza ngamazi nokumazi oqala wahambe sele ihlule eswini kodwa nje indlela angamfundi ngayo mhlambe nkosi ingako nje naye nkosi yami uvuse ngabuyi la ekhona kodwa ke akusenani mangimthola uvuzo uma ngamtholanga noma ngaletha umunye nje uzongipintsha ke esikhaleni sakhe noma ngayindoda ke nkosi yami eshadile akusenani Sengifonela ubaby manje. Hello. Yasithanda. Belunjani usuku lakho lezolo? Engikukhumbule. Ngathi singabonana namhlanje ngikuthanda. Ike manje uma. Ni-attitude. Njalo nje uhlale njalo ekhaya uhlale nginenkinga. Lapha inkinga encane.
Kodwa manginawe kumnandi kusweet ncinci. Yes. Yes. Thanda ukudlula lo mama le. Ayisingambali kuvusi nekhanda elikhulu. Thanda yezo. Singabanaki lapho sihlale sibabili sihlale sithandana. Yakuthanda yezo. Thanda ngize ngalova nasesikoleni ngisesikoleni othisha bayo kuyiloku shopping. Ngize ngalova ngifuna ukubonana nawe yezo. U-understandile vele uma yazi nama akamselana nesikole nje. Yela. Ulove esikoleni. Ungengisilima. Ma uhlala isikhathi esingakanani? Ubuza umbhedo umuntu uhlala esikoleni. Akumina ngedwa ucuthayo la. Makwenzeka izinto nawe ungicuthelile. Usakhumbula ungicuthelele ngithandaza. Mi. Azi. Hacks. Ufuna usesikoleni. Angifuni lutho. Ngithi esikoleni mfana. Esikoleni. Azi. Mi. Ngadlala wena phela. Letha kule phone le grounded ke manje uphinde unuke. Uye esikoleni ndawo yakho. Ngifuna ufundile. Nyakazi. Ungenza isilimi. Hamba kuye. Hey. Okay. Konje ngicine phezulu. Okay. Yazisa uhlala nyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Ujoba uNkulunkulu wakho akunika zona. Ungabulali, ungaphindi, ungebi. Ungafakazi amanga kumakhelwane wakho. Ungafisi indlu. Wangiphinda futhi lokho, wangiphinda futhi lokho. Uyabona ke lezi zinja lezi zingijwayela kabi ke manje. Ziyangijwayela. Ungafisi indlu hayi. Ubona ke manje enough. Wethu mali. Uyabona nje indaba yakho. Angazi ukuthi ngithi ngenze njani. Serious. Ngenze njani? Ngibiza abaka CPCA noma ngenze njani? Lezi nja zakho lezi ezikhunkutha lapha eminyango ngenze njani ngazo? Hayibo. Zama ukuthi wenze njani? Hayi ngeke madoda phela ngeke ngithi ngifunda iBhayibheli lami la akusenzeki ukuthi izona nje ziyakhonkotha kanti nayizo lebusuku bekuyiso leso. Hayi madoda ngeke zama ukuthulisa. Wangibuza ukuthulise kanjani noma ngikuthulisele mina ngikuthulisela phela nankinga. Yabo uma singathuli in the next 5 minutes ngizongibona ngifana ngujubula yiwani mina ngibhena ngisinzanga. Ungafaka sengifundile. Ungafisi indlu umakhelwane wakho, ungafisi umfazi umakhelwane wakho. Yabona ke. Hey ma. Hey. Wenzani lapho? Ngiyadweba. Udweba umsebenzi wesikole. And reading notes. Casha, wenza kahle uphasi. Mina ngifuna udokotela la. Yebo, nazama ngibone izinto njani amafu. Yini man? Sophokoza. Wenzani ngempela? Dweba amaphathi abalekile. Abaphathana. Yini abalekile la? Abaphathana yini odweba ngempela? Kwangihlanyisa. Ma. Always.
Yazi ngiyalingwa. Yazi usho ngeqholo. Ngiyadweba. Yini dweba amanyala la ungabona la yini dweba la. Abaphatha umuntu osifazane la technology le. Technology ukuthi njani? Technology sinjani? Sifunda ngani abantu besifazane. Nokuthi how ukuthi ningikhande kanjani mina novusi. Ngize ngiyabona nje vele ngidide ngifaka uvusi kuyona umuntu esikhulumayo. Iyo yonke imiphumela yavusi le. Yebo, iyo yonke imiphumela yakhe le. Mama, asikhohle la asizila. Njalo masikhuluma nawe, ithi uyamthanda uvusi. Njalo wengane wangiphuma ehlokweni. Ngithi mina wadweba amabele manje isazini lesikole. Wenze njani? Ma. Mina ngize ngispell technology. Technology. Life science. Ayikho technology nje. I mean kona lokho. Science. Angikuthumela ngesikole uzodweba abantu benqunu. Ubafundisana lekuthu lesikole sakho. Abona ke manje sesocabana ngempela sicabana. Ungangenzi isiphukuphuku. Akekho uthisha athi sisile kahle lekhanda ifundile. Edajuwethile ezofundisa ingane yami amabele. Eyami ingane. Hani ngafa ucosho zinkukhu mina ngoJubhilika wani buka bheka. Ngizomgqubuza. Ngitshela ukuthi uthisha ubani lo ufundisa wonke lomkhuba. Wangibuka ngalawo mehlo mina ngibuka buhlungu. Ngithi mina ngitshela ukuthi uthisha ubani lo ufundisa imikhuba. Ngibididile naye manje Thisha uvusi. Yazi ngiyalingwa. Ible phone. Ngifuna ukubafonela. Yabona namhlanje zongazi. Kahle ihaba. Muzokuthi ihaba. Ngifuna ukuthi bathatha ilungelo lokufundisa ingane yami mina amabele. Oh, about that. Continue. Call them. Ring. Bazongithola kahle. Ya, Ungasho ke mina ukuthi ngila. yebo. Umzali kaBhokoza ke impela lo. Nginenkinga la, ngibhizi la endlini yami. Umntwana nami ekitchen udwebana nemkhuba. Udweba amabele imtsintsila yonke into ongayicabanga. Uhlekani? Wethisha ngithi uhlekani mina. Uyaphi wena? Uzohlala. Mama uzongishaya. Ngithi uhlekani? Yazi ngizofika lapha esikoleni ngihlabe ngempama. Uthatha ilungelo lokudayisela umntwana nami. Sengize ngikhulume ngendaba zokudayisa. Uthatha ilungelo lokufundisa umntwana nami imkhuba. Ubhalile phela la udwebile nangu umuntu wesifazana unqunu. Kudwa kuye kwathiwa breast, kwathiwa private party, kwathiwa hips. Yonke lento le angiunderstand. Cacisa. Yinto kumele nifundise. Lalela la. Ningamfaki udepartment lento. Ayikho umuntu engangayisayina leso sikole ngathi mina umntana nami akafundise yonke lento enimfundisa wona. Mina umntana nami ngifuna nimfundise imaths. Nimfundise into ngifuna udokotela into enesithunzi ayonke le ningenzisa yona la. Oh, uzoba udokotela ngokufunda yonke lento lemkhubeni nimfundisa yona. Ngayitshela ngehlisa umoya, ngangitshela. Hayi, awusho njalo ke kona ke. Kodwa ke mina ngiunderstand yonke lento eninzayo la. Sekuphelile. Sathuyeka. Suzwile nawe. Phelile ma. Thank you. Wajabula ke ngoba egcine yena. Aba ayikhonjwa. Hlizi. Fano, ukangitshele. Buka la bayafa abantu. Hawu Nkosi yami baphela bonke emanzini Nkosi. Kuhlekani wena? Hayibo. Ngoba phela abantu bayafa lo niyasileka. Kuhlekani ngempela? Niyenziwe ilima nani niyavuma. Ingazana ngithi uyabona ukuthi abantu bayaphela phambi kwethu. Engabe sihamba siyokhuleka njengamanje. Wasiza uMandela wasidedelela ukuthi sikwazi ukufunda. Buka sesiyazi manje abelungu bazama ukusenza ilima siyazi thina. Nina ke ngiyabhayiziseka. Awubonje AI ne? Awuyibona? Noma ngabe kuthiwa yini kodwa into eyenzakala la amanga lawa.
amanga lawa. Ngithi amanga ngoba uNkulunkulu wami bafa. Uyabona nje nawe bayakhala abanye. Yibo abanye abantu laba angazi lento le bayenza kanjani kodwa nje basobe kuyinto engathi indlu nje kanje. Bame lapho kwendlu khona indwangu, amakhamera, yashuthwa lapho. Wena uyabona ngathi abantu bale emahlathini bayafa, abanye bale emanzini benzani? Ayikho yonke lonto. Oh, uchaza ukuthi senze iphuphu. Bakwenza isiphuphu nje labantu lapho. Oh, kusho nje wabe ngenza isiphuphu. Hayi ke asibakwazi ngoba benzeke nawe. Benze efano ubenze isiphuphu nawe ubatshengise ubatshela lapho angazi ukwenza kanjani. Yenzeni manje? Angazi yenza noma yini. Kodwa ngifuna ukubona babone nje akudlalelwa kumina. Yenza nje na ubone ukuthi wenza njani. Badlalela kwena nje ngoba wena bebenza abantu ilima laba bazoyenzeka. Manje nawe wenzekile mina ngakufaka kulayini ngakuqondisa. Manje pho yini uwini ozoyenzeka? Oh benza mina isilima. Bebengenzi wena bebenza abantu abazoyenzeka. Manje wena wangenzeka ngoba ngizokufaka ngikufaka kulayini. Bayifaka la iPhone yami ngicela uyikhiphe. Ifikele yona wena ngizojoyina lezi zinto zamanje lezi zizabantu abasha ngoba wena umdala. Ujoyina WhatsApp manje wena TikTok. Wenzani? Uzubona into engamele ukubona. TikTok akusho ukuthi ngifuna ukuthi bafake lento. Uqala lento le destroy la mehla akho la ugcina ungasaboni. Ile zinto lezi ubuqolozana nefoni ukugila umngaka. Cha lezi ibonga ungangizwa iPhone ungangizwa mobile. Ungangizwa kahle kodwa nje iqiniso lengisho. Uma usushoke letha. Kona nje zonke lento ezenzeka kulento angiyifuni. Ziningi zivela la. Namantombazane enqunu ngifuna wakhiphe wonke ngiye ngiwabone. Uwenzani uyapi kulezo zinto lezo? Cha bengithi ngiyangena lapho kwavela kwathi hawu uNkulunkulu wami ngathi bathini nje abantu abashade nabo bonke labantu benza into enjena. Elona ke lizwe. Hawu uNkulunkulu vele ufike nje uzosibulala sonke isikhathi. Uziqulekisa into engekho nje. Angeke ngisaphinde ngiyibone lento engiyibona la. Manje mina ngena phi? Mina ngizamile mangazamekanga ngingena. Uthi ngibone. Ngifuna ukuposta ngibuze egroupini ukuthi bayibonile lento. Wosuyisusile vele. Uthi hayi ke. Nakho kunye. Lomthakathi ke lobu. Yabona lobu? Awuyibona. Ungasho ukuthi lamakati akhuluma kanjani wabuke. Azagqoke namasuti. Manje ikhona ikati engadansa nje lize liqoke lidansa lenzeni into nje. Yabo uthenzeka isilimo. Yonke into inesiqalo fana. Yonke into inesiqalo bakwenzile nakho phambi kwami. Liphi ikati ngitshe. Lambi liphi ikati. Hayi la ekhaya kwenzi lokho. Ngifuna ukutshengisa ngingakwenza lonto ikati. Khona ikati elime njengomuntu libe lingaka. Likhona. No, yabona izinto zenu zizonithakathisa lezi. Azilungile zidinga ukuthi zonke ziqoqwe futhi ngizobatshela nasegroupini ukuthi ngibatshele manje. Baqondise kuba fake line ukuthi ubathe ukuthi ukuthakatha kumbi kanjani ngoba usudlule khona. Ungabe ukhuluma into ngayo. Yokomelela umdala ukomelela uthi khoqe. Thula ke ngikhulume nabo lapha ebandleni. Phela egroupini yesonto bangenza no-admin. Amen webazalwane lalelani ngibona isigaxa amakati ekhuluma uthi yenza lonto wena. Hawu kanjani manje yini into enza? Hawu ngifuna saqoqa onke lamafoni usanganela abantu manje nabo ufuna basangane bafane njengawe. Ngeke sikuyenza into enzayo. Kumele ngenze something. Uyabuya esontweni ngifuna ukuthatha i-mic ngiye lapha phambili. Ngifike ngibatshele bonke ukuthi abaphucile izingane amafoni siwathandazele ngoba gcwele yonke lo sathande lo. Hayi suka mani. Hayi Wefano awulengana yizweni emadlibeni. Hawu nese ngifuna ungibhalele la kuThembeni yeso umchazele ukuthi ingubo yami izobe injani. Uyangithi ingubo yani manje? Ingubo ngiyahamba phela. Uyaphi? Ngiyala kubhejela khona amahashi. Ngiyala kubhejela khona amahashi ayikho into ekuthusayo. Sihamba nje. Ayibo lafizwe sizani. Ibulawa yini izwe ngoba mina angeke ngifake imali yami lapha. Usenza lezo zinto manje nawe? Cha, ngiyazi ukuthi iBhayibheli alikufuni lokho kodwa ukuya kwethu lapha inhlangano yomama siyayikhipha nje ukuzikhipha nje. Nesifuna ukubona nama celebrity. Angithi uyazi kona yini leyo nto le?
ini manje Lonto le. ngiyazi kuhlale kwenziwa lo nje ngonyaka bayakwenza nje abantu awukazi ubone kuyavela na TV nakumalokhu njana nakumabona kude begqokene ingubo zabo nathi siyakhona Ibiza kanjani into ngoba ngiyazi ayibizwa ukuthi ubheje lamahasha eTikTok. Ubheje yindono le. Yini nale? Angazi ubathe nje la kubhejelwa khona amahashi ngavuma ke nami kodwa ke ijwayele ukuba ngoJuly kusekude ingakho ngithi mina ngifuna ukuthi abe ngithungiyele uhlekani ngikhuluma nawe uyahleka hayibo ushitepe July yebo usho njalo lo mfana wakhona uthe itepe July yini nihleke naye uhleke kanje kade sikhuluma ngize ngambuza uyinila indaba zabantu abadala ngiyakhona ke izinto ngazazibuka nje wanene ukuthi hayibo uyaqala bona ukuya lapho noma awuhlekisa ngami yebo ngizobe ngiqala vele kodwa phela ke akoni angeke sizesibheje ngoba uNkulunkulu akafuni lokho uyobuka nje ihashi nomuntu walo uyashi nomuntu walo sijabule sishaya izandla sikhulu ihashi nomuntu walo phela ngithi umuntu ufuna ngigijime lo yayibona lonto le kodwa ngifuleke ukuchaza waboza izintokazazi sometime bese ngiyakho isidingo bese ngikuchazele fano wena into emeli uyenze la bekumele ubhalele into engiyisho ibhalele intombazana phela lalela-ke uzoza ngami ukuthi ngifuna ayenze ama-details yabona njengoba-ke kubhejwa amahashi-ke kubhejwa amahashi laphaya ngifuna awenze angithi nawo lawo mahashi la komela bu 4 minutes yebo ukuhamba kwawo cha kuyadependa phela kodwa futhi ngoya nje uhlala uze kushawa u1 wazi kanjani saqala ngasikhathini phela bese ngibuza nje ngifuna ula umsila la ingubeni yami anginawo kama-hips ngifuna ingubo yakhona ayikhanda ibe nama-hips ubani futhi lama ayikhanda ibe nama-hips kodwa le msila le msila lo sehashini ongazi amabhondi ngifuna kube la angenze nesigqoko esinombombo wehashi la ibe-pop tube sivele ingalo sangane ngaphandle ukuthi ubhala la mina ngifuna ubhalele lokho uzoyibhala ngithi into engangizobhala ngithi njengoba ngisho ngithi ngiyakutshela uzoyibhala uyithini hayi awubhaleke ngasudoda ubhala ngifuna nami ngiphinde hayi ngiyangisanele nje wefano wena umthetho khona ufunani ngempela wangifunani uke wasondela lapha eBhayibhelini lami cha ngingakasondeli kodwa ke phela ivele imile inyawo ibaleke iyosithela ingathathanga umuntu mhlambe sisingabuza ubaba umdala hayibo kanjani ngoba phela ngifake wena nje ngifake bese ngikhuluma according inkulumo yakho wena uthe mhlambe sivele yamile inyawo yahamba sengiyasho wena mhlambe sesingabuza ubaba umdala angithi ngisho ngichaza lokho mina ukuthi ngiyifake eBhayibhelini ngavala ngithi ngiyayibeka phela ngiyabuya nje ayisekho ngokuya nje ngadini kuvesi ba angazi phela ngivele ngafaka ngicimbe mhlambe ngifeke kwaba seCorinthian mayeka kaJona bayithathile obani bayithathile abaseCorinthian hayibo kanjani ubona ubathemba kanjani uzobeka imali ubathemba kanjani angithi abasema umlando uNkulunkulu wami yini ubhemlele imali bona imalini le malini ngifaka u20 hawu usungakhalela u20 inkulu kabi leyo mali inkulu kabi leyo mali hawu ngoba phela bingekivile mina ngiyayidinga thakatho uzoyithola kanjani ito ishuthi abantu bezwa ngawe lento abakhuluma bengazazi mhlawumbe nababona ulali ngani lelo ngalala ebusuku usukwenzani isuke ngithanda zangithi mina ngilala ngale kwa12 so umthandazo usebenza kakhulu manje zathi 00 uthandaza wena ukuthi uma ubuye usujulukile uyakhefuzela sana ukuthi uzophuma ngathi nje ubona ukuthi ngijulukile phela bona ukhuluma nenkosi ukuthi ngathi ubugibela imfene masukuyi mahlutututu hawu angithi abanye baya emasontweni bazibhaqile phansi bahayisa kodwa mase kuyimina sengiyathakatha ngikhethe iphile emasini yovela ko cha yisho nje ukuthi uzophuma esihlokweni yisho nje imali moyibolekile kuphela uthi cha hayi ngithathile ngizoyenzani ngeke ngazi phela ngithi nanidlala nephi top
nganibona ngilanga ngibuye esontweni nabangani benu nibeka amashumi beko 2 nisho ukuthi ubani owinile lezinto lezi indili ngalezi zakhona. Ngenze kube ithathile asazi. Nalokhu kwamasondwana ungathi amehlo kuthiwa yini lezi zinto zeni enizithi enithupha lezi niyongena lapha nibeke nezitini. Zona lezo zinto. Lipharala kamakholwane ojwayele ukuliphakela la zangilisondele eBhayibhelini. Hayi bo kuthiwa sisande sifawo nesamlikayo. Angeke azasondele eBhayibhelini akazi nokuthi yini leyanto. Uzolenzani ngoba iBhayibheli nje angizokwazi usho ukuthi dayisa. Wena wedwa wazi ukuthi imali yami ngibika lapha. Mfana nje la uyayithi yahlala amahora ebuka wena uphilizi awungaphandle Oy mina odilisayo. Ngangisho kodwa usudusile lapha engadini wenza lezi zinto zakho. Yena usuke ehleli lapha ngenzela akasondele eBhayibhelini. mina ngamphila angeke uyayicela imali ngimnike uma ifuna njengoba nawe ngenza kuwena. Angazi nje namhlanje ukuthi imali isihlelile. Hayi bo ucabanga ngena ngeke uwazi ukuzothatha kubeke mhlawumbe ngokuzayo nje nawe ubipha. Uqala sisebenza siphila ngempesheni ubiziphakelela namaphara la iqolo la. Angizimi nohola impesheni la. Nami phela ngiyahola iqolo. Awusuka imali encane akwazi ukukhanya imali encane kanje. Ngabi lo 500 bani. Into engekithenge ngisho i-tip of gazer. Uzongikhalela leyo mali. Kodwa isisu sami uyasigcwalisa. Siyagcwalisisa. Noma wena isakhe sigcwala? Hayi mina sigcwalisa mina ngigcwalisa iziyami. If yona Bani yami ngiholayo. Ngathi usakhelela u20 uthi usangitshela ngo2 bani usakhelela u20. Ngeke ngawukhalela imali isenti phezulu yesenti intenga yomnotho utshekile. Nakho nje uma nginyuka 10 emakhumbini abantu bathukuthela bagwanoni wabo. Imoto R20. imali uyifaka ngaphambi la. Ayikho la, ayika ngisayifaki imali. Ukukeka phela. Imali ayisafaka lapha even ebeleni ayisafaka imali lapha. Akulutho ngizothandaza. Ngizothandaza bomanje ngingobusha. Namanga usoshaya zakho ngibonise lo muntu othathe le mali. Yolkenezi noma kushoze izinkulu sithathe le mali. Yolkenezi ngubona isitshontsho ngona uma singena izulu. Uzomenza lo muntu lo. Wabona naye kubona nathi. Hawa umntana. Hayibo efano. Wenze njani wahlala kabuhlungu kangaka? Uyagula yini? Hayibo. Wenze njani? Uphethwe yini? Isisu. I-depression yani manje le ukhuluma ngayo? Awushongo ngani ngibe bengizokwenzela ama-panado noma ngikwenzela i-med lemon. Ngimele ngamahlaya nami ngiphathele into yami ngizomtshela Amahlaya ile nyongo lenishoyo ile angazi labo student badlayo. Nyongo yani. Iyona le banga le depression angithi mina nikhuma noshukela yithi eksene imintambama niyahungoza manje ngiqeda nogesi wami. Yazi-ke nokuthi depression idalwa yini ile nto le yakho yokuthi noma into incane ingaka uyenzile enkulu usuyoshawutha ngesilale manje endlini wena hayi size siphumule masihambile wenza into zakho zokusuku kuyimasiphumule. Hayibo uhambile wenza le nto zakho. Ngicala nokuzwa into enjalo ukuthi khona i-depression nanokuthi ibangwa yileyo nto angikaze ngizwe ngama mina ngumuntu wadokotela akazangitshele mina ukuthi context depression uzomela uphalaze ngenze kubile nyongo yakho akho depression nje la angizwa lento ekhulumayo angizwa ngempela futhi noma ile Ayikho into ongayenza. cha ngeke ngenze into kumele ngikhiphe le depression yakwena nithatha lezi zifo fano angithi nishela wasani anibheki idudla ilenda wazi nje ubhudu ngeke ungabe ne-depression ngeke ungabe ne-depression kuzomele nje kunale okay so angazi phela kungenzeka nakho lo-COVID wafika sigazelele mhlawumbe nale depression izoqala ngawe uzongithelela ngegazi kuzomele ngifake ama-glove nesifonyo konje yini kuzomele ngifonele okay kumele ngifonele ulo fonela mama une-depression angithi ngizama ukukulapha ngenze kube depression akuyona into esicabangayo umoya nje umubi kumele siwukhulekele amen
Hawu baba. Yebo baba. I mean, sinenkinga ke lana. Ehene, awu umntanami ke ufana usevele wavuka ekuseni wane depression. Yebo. Hayi uyena phela ongitshelile. Ngibone nje engabuki kahle ngambuza wathi hayi depression. Uthi futhi idalwa yimina. Ngaxaka ukuthi angikhumbuli nje mina ngumuntu ophehlana nezifo. Oh, okay. Hayi, mina kanjani? Amen. Igama lenkosi malibongwe. Hayi ke ngathi izinto zihamba kahle. Uthi umfundisi hayi lento uzodinga ukuthi uhambe uhlala naye phansi ukhulume naye sikhuleke. Okwamanje ngabe sikhuleka nje. Okusho ukuthi singavala amehlo. Ba mina ngeke ngiye lapha esontweni ungalingeli. Ngobani? Kuzomela uyeke esontweni. Umfundisi uzomela ikhiphe ngomkhuleko lento yakho. Ungalingi uhlanganisa amanzi neparafini. Ungalingi uhlanganisa amanzi namafutha. Namanzi. Hayi, uthi ngicimezeke mina ngifike Nkosi yezulu. Nango-ke usevele nje wane depression ngicela uyikhiphe Nkosi. Ngithumela izingelosi. Noma ngabe ungathumela nhlobo nengelosi. Iyanda sethenza liyanda ngitshela iyanda. Iyanda Jehova. Hawu iyanda. Awuzama ukwenza ezinye izinto ngiyacela. Hawe ma. Amen baba. Amen uthi iyanda ufana we-depression. Gijima. Yebo ma. Azi sengishayelwe labantu laba bamshwalense la. Bangitshela ezinye izinto nje ezingazazi. Oh, awuthathi lento uhlale phansi. Bambe la ukuba. Bathini? Phela mina ngibengasazi isingisi. Kahle amahlami. Bathini awuchaze. Ngibona imali ebhaliwe la. Bathini baziningi. Bathi ke labantu laba. Abo khona imali oyikhiphayo njalo makuphela inyanga. Noma uhola impesheni. Uyayikhipha le mali uyikhiphe ubanike bona. Mhlambe nje le mali ihamba ko mhlambe sothi kuya ngokuthi nibangaki yabo. Kubasho ukusho kanjani kuya ngokuthi nibangaki. Njoba sibabili thina incane mhlambe nje ngabo noma 500 mhlambe njalo nje 500 ebese ke mhlambe angisho ukuthi uzoshona ungangizwa kanjani mawushona yabo sebezonika mina mhlambe malunga ngo 70,000 kanjalo. Kodwa makushona mina bazonika wena mhlambe u15,000. Hayi ngeke. Yini manje? Hayi ngeke mfana nonini ngoba hayi ngeke unisengiskema ke phela manje. Hayi mina ngithola imali encane kangaka. Usikanya yimina manje. Ngoba mina ngitshela nale mikhuba le. Mina bengithi uzothambe uzothola 50-50. 50-51 manje. Hayi futhi uzongeke ngikwazi. Why wena uthola imali engaka mina ngithola incane. Incane phela imali amakinati ngeke izilast ngisho inyanga ezimbili ngisebenzisa. Wena ufuna uyisigwili ngami. Phela mina ngizomela ngiyifundise ngale mali le. Ngiyigqokise ngale mali le. Wena uzobusiza na impatient ngaphezulu. Uthola uphinde uthole nayo. Nengiroba ke la. Yabo le insurance yakho futhi wena waletha mina emhlabeni angimini waletha wena. Wena manje ukuthanda imali kangaka. Oh, asho noze ngingasizwa nje. Ngathi ngangithanda ukuletha emhlabeni. Wena ngingakwakumnandi, ngangi-enjoya. Ngifuna nipho lami ukuthi ngiyakazi ngoba iphutha. Kodwa yabona le mali leyo ngenzisa yona. Wena ungabona ngathi ngabona uyisigebengu ngakuzana. Ukuthi uyisigebengu. Ufuna ukuba rich ngami. Uyisigebengu wena. Ngeke imali enga-70 kodwa mina ngithola 15. Hayi ngeke. Ngeke. Hawu. Uyabona wena nje uyabona nje uyabona udlala ngami wena. Hayibo kahlela mina bengithi ngiyasiza. Usizani? Umfazi. Ungasho njalo. Ngizonginyathela. Wena batshele labantu ukuthi akube u50-50. Nami ngifuna u70 kule mali. Ngeke mina kanti bazokhokha la ngoba imina. Ngeke imina okhokhayo la shuthi nami ngiyawufuna u7 ngifuna u70. Esika sithole 15. Lela ngoba nakho ngathi ngizala yaphuma yonke yathi fuqweni.
Uyaphuma ngempela. Ayiphumanga. Lento ngiyayazi ayenzi sense. No uyazi. Wena ungavuma yini? Ake ngithi ususecasweni zami. Wena ungavuma yini ukutona 15? Ake ngithi mina ngumina, wena uyimina, mina nguwena. Ungavuma wena? Phela mina lokwami kuyasebenza phela mina lokwami. Kuyasebenza. Uyabona njengamanje njengoba ngifundisa ngenzela ukuthi mase ngimdala ngihambe ngotshela uhulumeni ngithi akahambe ofanele impesheni yakhe ngoba umntana wami siyasebenza. Wena uzonginika imali njalo ngenyanga noma 10,000. Phela funa usebenze uthola mhla ngifile lonto le. Hayi bo, angithi nami nje akunika imali zesikhathi esikoleni. Musuku uzodlala ngayo. Isihlanu ngizosenzana isihlanu mina. Ngizosenzana isihlanu. Isihlanu. Ngizosenzana isihlanu. Uzosithathelana. Ngizosenzana. Hayi, hamba la. Hayibo. Nyakaza. Hayibo. Ngale wena. Hayi ufuna ukufike nabantu bengikhuthuza. Mina le futhi wena. Letha leyo vele. Hey. Hawu sekuyabheka vele ngikade ngabona vele wena. Uthatha lezi zinto zakho vele le mali ufuna iye kuwena. Yabo wena. Hayi, i-15 rand. Hayi, suka man. Hayi webhokoza ubani ulavi man, bani lo phone nayo Meres. Hayi ke mamthembu, ngiyakutshela. Avele wayithatha yonke imali yestokfela. Kwaphela nje ngayo. Ubona nje azikho imali ziphelile kungenxa zakhe. Alright. Hayi ngizobe ngifonele. Yabazantu abadala. Yini uyapho neqoko ngithe qande kuseni. Iqanda likhulu ukuthi basizongasebenza kuphela. Singahlile kuphela njengoba udluza ukhotha ibhedu ngihambile. Hayi base ngipheka. Yes. Vele bengizopheka vele ngipheka mina la ekhaya ngipheka nini. Ngicayeke yazi lonke usuku. Uzama imenshina lento kodwa ngiyayithatha nje. Uthi abantu nje wena nelithanda nje iBhayibheli goqa impela ngeBhayibheli banigoqa abaniqeda belungu. Asigoqa kanjani ngoba yonke into lapha iqiniso lisuka mntanami. Njenge example yami nje. Ukubone ngephasive. Nina niyahamba niyocula ubusuku bonke nigida ubusuku bonke. Bona benze njani? Bathatha imoto, bathatha ikephe, bambongcebeleka. Nina abelungu laba balikhanda bona laba ngeke mina ba respect kakhulu izo respectwa yini laba balikhanda bona ba respect iqobo. Ubona akusho into ofuna ukisho bawuthatha umhlaba. Chaza ukuthi yini lo ufuna ngikutshele yona ngempela ngavele ngesindawo. Bathatha phula ngaba neBhayibheli. Ngazi 12 la tholakala ematsheni ngokubanzi kanti babeshe abaprofeti bakudala nje kwathatha lokho nababhale kwahlanganiswa kwaphuma iBhayibheli. Wena uyayikholwa lonto le? Awu ngiyayikholwa angithi nawe uyayikholwa i-dictionary kodwa awazi yabhala ubani. Awubazi abantu ababhalwe lapha kodwa umhlanga amagama kwa science leyo. I-dictionary akuyona imvelo. Nje into angazi nami ngachazelana nani kodwa iBhayibheli phela into eyimvelo ngisho kahle. Uyakholwa ukuthi imvelo. Imvelo. Okay, shuthi imvelo. Babhale kona lapha ngithi bathi kumele uhloniphe umthetho kaNkulunkulu. Yes, njengoba ungayihloniphi umthetho. Njengoba ungakwenzi, angizawukwenzi wena. Hamele ngikwenza wavele ngiyabona basenzile imali lapha. Asisiqambe. Ngoba simsaba uNkulunkulu nabe ngamsabi. Thina siyamsaba. Yini lo awungichaze yini lo ufuna ungibuza yona? Ngoba kusukela uNkulunkulu yena wadala umuntu wathi asizalane sande. Manje ufuna ukwenze kake. Abanye sebekwenza ngendlela errong. Manje imali bona ngithi bayazala. Ngibona ubani nobani ubona labo ubani. Adam noEva phela labo oqala bakhandwa. Bazala ingane. Yes. Lezo ngane futhi nazo zaphinde zazenza yabo. Hayi wena. Yabo sibanga nje sigcina umhlaba ukuthi ingane zomuntu oyedwa le ingane zabantu abazali ababodwa. Lapho angikazi kodwa kumele ngite njalo nje. Phela uNkulunkulu efuna ukuthi kwenziwe njalo. Awuhlala umfundisi wakho sizoyena. Hayi no wangifaki lezi zinto zakho umfundisi wakho sizoyena. Hayi ngalitshela ngathi Yesu kwafuna ubuze yena uye esontweni ubuze yena. Angisoze ngami lapha eyibo.
ngifuna ngikutshele kahle ngitshedwe ngiye lapho. Hayi ngisho ukuthi nami angazike. Angazike. Nabona lento ongibuza yona angiyizwa. Awuyizwa kanjani? Angizwa. Wena ufuna uhambe uyokwenza isonto esikole. Yabona nje lento oyishoyo angizwa. Hambe e-library ukwenza ucwaningo uhlukane namphansi. Yima library wenza ucwaningo njengezinye ingane. Hayi suka mani, vele usuqalile. Hayi, uthi ngifonela uThembile. Hathi. Nami kakhulu kabi. Hama ngifuna ngize ngisho ngiyakuthanda. Hawu. Ngiyakuthanda nami. Uthandani? Uthanda yini uyithandayo bufano? Engabe ufoka yini letha man. Hey, lalela la sidwede ohluka nengane yami sisatha nendini. Hawu uyayivala. Akala nhlonipho njalo nje. Habi. Uhamba umosha imizi yabantu nje. Hayi unomuzi uthatha apho wena. Umosha imizi yabantu. Umuzi siyazama. Ngiyathanda. Awuzibheke nje kwesami oqala usondliwa. Usathengelwa nemanda. Usafuna imali eshumi esikoleni. Uzongitshela efonini hayi ngeke ucabange kahle. Kuzomela ishintshe yonke lento. Ubani na velo? Yebo mntanami. Hey, thula fano thula. Lalela uma ngafano lo. Ngifuna ukukhuluma nonyoko. Hey nama nguthi ake ngiyazi ukuthi ukhona mani. Ngiyeke wena mani ngiyeke. Ngifuna abantu. Ubani uma wakho wena? Hey ngiyeke. Ubani uma wakho? Oh. Sukuyithanda. Oh ngiyamazi. Ngisonta naye. Bye. Ngiyeke. Yini wena? Awulezo. Ngiyamazi lo mama. Ngizomfonela. Angeke ngidlale wena. Ngithanda nje izinto. Hayi. Ngibona izinto zenziwa kuma ile TV. Kumele ngibe lapha ngikhumule Yenza okwenzayo inkinga, yenza okwenzayo amandla akho vele imali yakho, yenza okwenzayo senendaba. Vele ngizokwenza. Kodwa soze sayeka into esenza. Impilo yani wazini ngempilo wena? Impilo. Iyona impilo ke le. Hawu mangavele ngalinyelwa amakhwapha nemlenze nezandla konke. Noma ngisho ngalinyelwa ubhozo. Hey inkinga. Yazi wena ufuna ukulalela ngisho. Ngakutshela ngathi hlukana nalezinto ozenzayo. Awufuni ukungilalela. Lezinto ozenzayo. Ile phone. Mhlana wena nigolozela mhlala amala. Wayeka lokho kwenzayo nawe nikuyaka nelokho kwenzayo. Ngenzani ngeke na ungithile ngenza yini le? Ngiyeke lento engiyenzayo. Yeka into eyenzayo. Thakatha. Singathakatha manje. Wena uhamba utshela uhlale ngisho ukuthi uyathakatha. Uyathakatha. Ingane engeke. Yizo zonke lezi zinto. Awuthakatha. Angazi ngibona ngigijima ebusuku. So sigijima nawe. Ungangifaki mina lapho. Ungangifaki mina lapho. Umuntu ofika yiwana ngibheka ngesinsango. So sigijima nawe. Wakushiyeleni ubaba? Hayi angazi ngithakatha kakhulu. Wena kwazi wamcisha imitho bese wadla imali yakhe. Lo muzi wonke imali yababa le. Hawu. Uyasebenza? Kwakumele phela kube pho wakhangani umuzi ungasebenzi. Kwakumele ngidla angithi wena. Angithi waletha lo ntombi ngenze njani? Uyadla nje. Phela kuyimanje angithi ule goli nefebe. Sawubona mamkwena. Hawu ngempela usheshe bo. Wena hlukana lento zakho. Ungamenzi into zakho le mama le. Hayi sika mani. Leyo phone ngiyayivala. Ngizohamba ngiyelapha esitolo ngisayikhokhela ngifuna ukubona uzohlala nisi. Awode ngizowenza ithathe nayo le phone ithathe. Ubona uzohlala nisi kuphi esingasebenzi. Hamba nayo.